umfana wasemtoba lo ingane kaManquma lo abanye bathi uTshangase umgazi uSobethu uMasiphuli sidinanisa amakhosi sadinga amakhosi akaZulu. Yeah. Umfana usukalena eKZN emtoba njengoba usushilo. Oyithandile music, oyenza music ofisa ukubona abantu bejabule and entertain. Inspire ubani ukungena nje ku-music? So nje ngikhula I was influenced by my brother. Seeing him doing music with my neighbor. Nje bebewenza, so there's this thing bebeyenza ukuthi be record ngecassette on this small radio bese bedlala iCD ku hi-fi. So that time bedlala iCD kaMandoza eNkalakatha, so there's a instrument instrumentals ekhona lapho. So I used to see them recording, using the thing. So ubani brother yakho? Brother yami uMnqobi and umakhelwane wami uNjabulo. So and then basacula namanje bani? Unfortunately no, and unfortunately to uNjabulo passed away. I think last of last year. So RIP to him. Yeah. And then when I wathatha from lapho wabona ukuthi lento nami ngiyayithanda ngakhona ukuthi niyenze. Yeah. So nje ubabona bekwenza lokho, I was so motivated, so inspired. And then I wanted to okay, let me start this, and being influenced by abantu babenza music commercially at that time. Which was quiet at the time. So like your Brandesh, your Mzekezele, your Izinyoka, your Bricks, your DJ Cleo nje. Okay, looking at that time Mzekezele. Yibo abantu abak-influence. Yeah, cool. Yeah. Ozola 7. Ozola 7. Yeah. And then njengoba ngibona la ukuthi hip hop namapiano zicombine kanjani direct? Ziyacombine kakhulu, because if uzolalela amapiano inama elements amaningi aqhamuka from other genres. Ikhona element ye hip hop, ikhona element ye afro, ikhona element ye deep house. So there are lots of element ye quiet. So it's a lot. So nami I'm bringing lots of spices with nami, I'm mixing that hip hop with amapiano. So nokuthi nje rap nyana lapho but then ibeat ithola ukuthi le piano. Yebo. Okay. And then mhlawumbe nesikhathi singakanani ke so kule ndima? Nje being ukuthanda music nje ngayibona ukuthi ngiyafisa ukuba superstar when I was like 9 years old. But ke ukuthi nje ngiqale ke manje ukuthi okay, let me push myself, let me do this and that. Ngibe upcoming, so ngaqala like 2016. And then moving on here until now. Okay. And then ijeni yakhe benjani nje, ama challenges obhekane nawo until uzofikela ukhona manje? There's a lot of challenges. Bengekho lula kodwa through supporting isolile nje from abantu, from ekhaya, nokuba nje nohamba noNkulunkulu nabakithi abangibhekile. So kungisizile ukuthi ngikwazi ukuthi ngifacane nawo ama challenges akhona endleleni. So I won't lie, akhona ama challenges esingama upcoming, because izinto eziningi zidinga nje imali yabo. So if ungenayo that financial backup or financial support, kube nzima noma izinto zihambe at a slow pace. But ke kuyenzeka ngoba sekhona izinto njengo social media ezi-free yabo. But ke egcineni kuzodingeka leyo mali. So wenza kanjani manje mhlawumbe ukuthi uthole leyo mali at least uzama ukusizakala kule journey yakho? Mina fortunately for me, ngiyasebenza as I'm a qualified educator, ngiyafundisa, teacher. Okay. Teacher nje with mathematics at high school. So yasibonga mfethu. So through lo mali engiyithola lapho ngiyakwazi uthatha yona utshale ngapha kuleyo artist, ngitshale ngalana invest, because ngiyazi ukuthi one day ngizoreka ama. And then but umehluko uyawubona manje kule journey oyiqalile ukuthi hayi no manje ngathi sekuyakhanya. Njengoba ngikhuluma nawe brother, hayi ngiyabona ukuthi kuyakhanya. Njengoba sengikwazi khona nje e-studio futhi platform njenge Alex Alpha FM, uyabona ukuthi khona yona ukuthi kuyakhanya. No, asibonge mfethu mangabe manje kuyakhanya. And then ngiyabona nje ukuthi in future kunabantu nje ufuna ukusebenza nabo, office ukuthi nje uzolo nabo. Before singena kulabo office ukusebenza nabo, also usebenze nabo nje abo bani emajiteni mhlawumbe? Nje baningi semsebenze nawo nje kade ufunda lapha Sleepy G, Kelvin, Swish, Tax Music yourself. But ke one of the umuntu nje
abantu abamazi kakhulu sengasebenza naye is the big brother uZakho. Usebenze nabo siqhaqha. Sinqonqayo le big bro uma usebenze nabo Zakho usebenze neingwenya kusho khona ukuthi no i talent elikhona. Yeah. Ithi sijike la